Khuluma ubani babethu sifuna ubaba umama ngani ukhuluma ngayo Batshele sisasekho isidingo sokuthi uzobafihlele manje sesifikile iqiniso lento isika sisizwami ngicela ukutshela kahle isika ngiyangikwazi ukuthi ngibathele manje ake senze usuku ke ngize ngibathele senze hayi basikho isidingo salokho tshela ingane ukuthi kwenzakalani. Nina bakashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlodle no Phaphekanti ehlanga sezantsi kwifundazwe zethu ekhona eNingizimu Afrika sibingelele ngani zakwethu lena ke iBlack Life TV igama lohlelo libizwa ukuthi angimazi ubaba elami uKings Chaka ngolapha kaloqe hleli nawe nje sizokhuluma sizwe ke ukuthi abasivakashele bakhuluma ngani senze njani ukuze sithole biological father sabona sisi. Yebo bhuti wami njani? Ngiphilela ngani nakwethu njani wena? Ngiyaphila nami. Ayibonga lento usengani sisi? Ngibhalele la Black Life ngoba ngidinga usizo. Usisi wami omdala akafuna ukutshela ingane zakhe ubaba wazo wangempela. Hawu. Yebo, ingane manje sezivelelwe inkinga eziningi, zayeka isikole. Le enye intombazane isihloshwa abantu abadala manje. Ayikwazi ukwenza lutho ihlezi igula nje. So ngidinga usizo ngempela. So uzokhalela ingane kadadewenu ukuthi zigcinele ukuthola ulungisa ukwazi ubaba wazo Yebo bhuti wami. Yini udadewenu angafuni mawucabanga ukuthi uzazi? Ngicabanga ukuthi mhlambe usaba ihlazo ngoba lezi ingane zakasisi wakhe ezendoda yasisi wakhe omdala. Abe mana ke uma lento nekhuluma ngiqale nje beside ukuthi izingane zakhe affected ukuthi sinabantu abadala afuna zazi isibongo zeqhubeka. Kukhona okunye uqaphela ngengane zakho obona ukuthi kuba unesibongo esiqondile ngabe right? Yebo bhuti wami kuningi okwenzakalayo ngoba lo omunye usandile ziwu2 kwentombazane nomfana. Leyo mfana isiqala ukugqekeza emzini yabantu. Shole ngilosi. Ihlezi ishawa umphakathi. Isanda ukubhema nehunga nje. Hayi babo. Kuningi okwenzakalayo ngempela badinga usizo ingane ziyalidinga ngempela iqiniso. But mawumbuka unodadewenu uthando lengane lukhona noma mhlawumbe naye uduba ngoba nje khona inkinga abhekene nayo yena siqhu ngeke namchecka yena ukuthi mentally right. Ayimengibheka uyayithanda ingane zakhe inkinga usaba ihlazo kuphela. Usaba ukhuluma iqiniso. Eish yabona ke makusuka kuyinto kanjalo ithinta umuntu wakweni emsukeni lamanga esiswini hlale njalo lelo ukuthi athole ukuphumula akhiphe imfihlo zonke abe right. So nina naye manikhuluma niyafika kodwa ekutheni isixazululo niyasidinga ngoba belinye ilanga noma mhlawumbe kuphela eqonga wena nje yena lutho. Angikaze ngikhulume naye ngalolu daba ngoba akazi ukuthi ngiyalazi iqiniso kahle kahle ngatshelwa ugogo engakashoni. Engiyala ethi ngingafani naye ngoba yena wamithela yebo. Yo kulungile ke ngane zakwethu asingamosha amaseko asingapholisa amaseko sambeni siyomthola udadewabo sikhulume size ukuthi lolu daba siyafikani esiphethweni uyalithola usizo noma cha okwethu kwabuza imibuzo bayiphendulele bona sambeni. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Alright, welcome back. Ngiyakhumbula ukuthi ngesikhathi sisithela besithe sizohamba solanda laba bantu okuthiwa ke bayadingeka ukuze sizwe ukuthi udaba masiqhubha liya ngakuphi. Saqhubeka nalo daba ehlelweni ke olubizwa ukuthi angimazi baba. Aqhubeka ke sizwe ukuthi uhamba ufike pha. Ngiqala ukubekelela ngapha sawona pha. Ninjani? Sondeza kancane mic abakuzwe move. Ngizasabona kuyaphileka bhodi. Yeah. Sekuyezwakala kubani ka? Igama lami nguSihle bhodi. Okay. Asibingelela umaqala sizwe naye uthi ubani? Yebo sawona. Ninjani? Ngiyaphila. Ngani yakwethu ubani ma? Wakanyawosi. Sibonga kakhulu asibengela lapha ekhoneni sabona. Sawona bhuti. Ninjani? Aphila njani? Hayi sikhona. Ubani ka? Upromise wakanyawosi. Ewe. Sisi yibo labantu ethe sizokhuluma nabo sizwe udaba neqiniso ngayo yonke le. Yebo bhuti wami yibona. Cha, bachazeleke ngane zakwethu ingane yakwethu ukuthi ubabizele.
Sisi wami, into enza ukuthi nginibize la ukuthi ngifuna ukuthi wazise iy'ngane ubaba wazo, ngoba manje iy'ngane seziney'nkinga. Njengoba ubona uPromise useyagula, nangu uSandile kuwumuntu ohlezi eboshwa eshawa umphakathi, and leyo nto iyasihlukumeza somndeni. Ngicela ukuthi ubatshele ukuthi ubaba wabo ubani, ngiyacela. Sondeza mic straight emlonyeni. Naso ugogo. Okay. Ngicela ukwazi ukuthi lethe esukaneni leyo ngoba mina le ngane ngihlala kunazo ngivuka kuzona leyo nkinga. Njengomuntu esiphileka naye indaba ungangitsheli inkinga nokukhona inkinga kanje uma ngikwazi ukunothisa yonke into ey'ngane. Ngikutshele uma khona iy'nkinga ezenzakalayo, awukwazi ukubona nsisi. Phela mina iy'ngane ngenkathi ngiqala ukuhlala noma ngazi ukuthi ngizophathekana yini wena ngoba sabandawonye sasixoxa ukuthi sobonela ngofakisa Imani nikhuluma ngani la? Mamncane nikhuluma ngani? bese ngicela ukwazi ukuthi mina uzuzongithola lokho ngithatha Ma, uthini mamncane? Ngithi ngifuna ukuthi anitshele ukuthi ubaba ubani, ubaba wenu wangempela. Uma wasitshela nje ubaba muphi ubaba? Ubaba phela siyamazi. Mamncane ukhuluma ngani? mina ngabe sengikhuluma Sondeza mic. mina ngabe sengikhuluma nomamncane wenu manje ngoba indaba futhi ngiyixoxa nodwa. Mina fanele nize mina niphume nami mina ngifuna iqiniso. Yiliphi iqiniso enifuna ngoba nganitshela Mana, Abazi lutho, njengoba nginibize nonke lana, abazi lutho nabo. Angaze ngibatshele lutho. bayazi ukuthi siphila kanjani nabo. Ngangeke ngibakhulise bathi bangaba bengazi bayazi. Mana ngaba sonke Bathini lesi kanti sikhathi kuphela? ngibhizi ngisafarisha mina ngisokole uyazi ukuthi ubaba wethu uba. Angithi mina ngihleze ngihamba kufike kuvela ukuthi ubaba wethu akuyena lo baba wangitshela yena ubani ubaba wethu mamncane ubani ubaba wethu. Phela yini into ethi ukuthi usiphiliseni. Usiphilise kanjani ubona iy'mpilo zethu zimosheka kanje? Ayikho into eqhubekayo empilweni. Siyazama ukuya phambili ukuthi Ukuthi bafuna ifundile. Subaba Yini khuluma ubani ubaba wethu. Sifuna ubaba, ma. Sifuna ubaba umamncane ukhuluma Sifuna ngani? ubaba. Batshele sisi, asekho isidingo sokuthi uzobafihlele manje, sesifikile iqiniso. Lento isiyasi siswami ngicela ukutshela kahle lento isiyasi ngeke ngikwazi ukuthi ngibatshele manje. Ake senze usuku-ke ukuze ngibatshele senze Chama. Hayi, basikho Chama, isidingo ngesikwazi. salokho, tshela iy'ngane ukuthi kwenzakalani. Iy'ngane manje zivelelwa yinkinga. Yisiphi isibongo uyazi ukuthi ngihleze ngihamba ngiyagula uyangibona ukuthi ngiyagula angikho right ngidinga ubaba ngihleze ngihamba ubaba wangitshela ngayo isibongo asiveli manje umuphi ubaba engifunele angakakhali manje. Wena ukinga yakho ukhuluma nomuntu ongenamali, khuluma nami into engisebenzayo ngoba nasekuqaleni ngakutshela ngathi yonke into eniyifunayo mina ngikhona. Mase nikhuluma emasayidini ifanele niqede emasayidini. Kufunakala usiko njengamanje, hayi imali. Imali phela isolve yonke into. Mina asibonisane indaba ekanje ngoba ngangazi ukuthi lento mina izingane mase ngi-right ngizokwazi ukuthi ngibatshele base bancane bebengekho ukuthi Sebebadala mali abantu. batshela lo wena uthathe uphapha kwakho womngane wabatshela iy'ngane into ongahlangene nazo. Ayikho into asitshele yona umamncane uthi sitshele iqiniso ubani ubaba wethu Okay, ngeke sikhulume kanye kanye. Buza mfowethu usizwa. Sonke lesikhathi uma lethuleleni nalento. Ngoba phela sonke sesitshekile sazi ukuthi sinobaba oyedwa. Ngakutshela kahle ukuthi ubaba wakho ubani, ngakithi wakhumbula ngixoxela leyo. Ngiyakhumbula. Yes. Yini ishintshile-ke manje? Sengishintshwa yini nina manje ngokuhamba ngokuphuma kwami nangu umamncane uyakhuluma phela uthi sitshele iqiniso. Usanda ukuthi wena ubuzobatshela eceleni yini lekade uzobatshela nesebadala. Hamba uye emathuneni kagogo ukuthi ugogo akutshela indaba wena. Uvuke ekuseni uhambe emathuneni laphaya uyomvusa akutshele ukuthi izingane zakho. Bese uyabuza kumina wena. Mina ngifuna ukuthola nje ngoba iyabona ngathi uround egquma manje kodwa lento esho usisi ngathi uyayazi. Manje ngichazela ngoba mina ngithi fahla ukuthi kuwena uma ubona izingane zakho zisenkingeni ebona udadewenu kanje akusavuki ngisho iy'nseko umuntu wesifazane wayithwala for 9 months. Ukuthi ngizokutshela nje kulotho bona kukhona lokho kodwa bengazi ukuthi ingane zi-right ukuthi phela ingane namhlanje ayisafanele zaqala
ayikwazi ukuthi zihlale kakhulukazi lo mfana usekhulile. Befana kahlale nami phansi angitshela ukuthi mase sifuna ukuthi sibuyele la. Ukuze lento esiyihlanganise la. Ngoba mase bengiletha la e-station. Ayikho mali sekuyingxabano. ayikho. Akusekho right manje. Lento bake bangilinde ngibe selivini ngithola isikhathi sengihambe soyikhuluma ngoba into efuna umndeni. Sikhulile kuyimanje Yebo kuyimanje uyagula akashona noma yini. Abawakhuluma nani into ebeka ngingayazi. Laba bayahlola bahlola ngale kwami mina bangishiye emuva. Bahamba abantu. Lento engabakhutha ngayo. Awuboni kodwa wena. Bebona ukuthi mina ngekho right abayingane siswabo ukungamncane komsebenzi awuboni ukuthi yimini. Wena ke yakha ngikhuluma into yakho. Ukhulume kabama, ukhulume kabayini, ukhulume kabanzi. Angithi mina ngiyagula ma. Ngakuchazela kahle mama ngikho right. Okusha indiva yonke leyo nto. Mina mina selomthandazo wanitshela iqiniso ukuthi nina angithi akuveli bese siba ngomtshela sona siveli mtshela ubaba 150 sambe sekulomuntu ubaba ma. Wena uhlula into esimpulu utshela uba ubani. Okay ngilindani ke ngibe off. Ube off ini ma ngifuna iqiniso manje. Manje sifuna manje. Ube off. Yes, but ngoba ifuna ukuthi ngihambe ngiye lapho ngoba beka baba labambathi bona batshele kuphela uzobe ubahambise batshele njengamanje ukuthi ubani babo ke phambi ngani ngikuthi station. Amen. Yes. Ukuthi ngicela ukuphuma iqiniso lezi ngane lezi ungasukela lapho ukuthi ngayithatha ngayikhutha ngayifaka iswing njengengane zami. Mase ikhulisa ifuna ukwazi bakwazi ukuhlala usenandi. Baba. Okay sengiyakhuluma ke lokho engasekho lokho gogo wakutshela wena sisi sengiyakutshela siswa. Ngoba nawe awusemncane ngikwazi ukutshela abantu abadala. Uba wena usenandi. Sinamanje singafike simfice. Akasekho entuzuma manje. Akasekho entuzuma. Kanti lo baba wasitshengisa yena umuphi yena ubaba. Angithi uthe umamncane unamanga. Bekufanele ngithi unamanga ngoba ngithathe nangusa lapha bengekho ready singathatha into. Ubungekho ready kanjani ma? Ma ngisoloko ngigula every day ngiyagula. Mhlawumbe ngiya-understand ke mebethi bona bafuna umawabo then angiphiki abanginikeza isikhathi. Mhlawumbe lento ukuze singalo sishaya back forward ake siqale sizwe ngosisi ukuyena oletha udaba. Uma mangibuka kuwe ma uyayinqamulela uzama ukuyenza ibelulu uzama ukuyenza sisutheni ukuthi gogo wakutshelana. Ugogo wangitshela ukuthi lezi ngane lezi ingane ezamamkhulu ezendoda yamamkhulu. Okay, iyona leso ndo esenani. Yebo. Ngiyamazi ngoba bakhuluma ngayo. Sazi indoda kamamkhulu thina sazi ukuthi ubaba wethu. Lokho siyakubona. Iyona-ke sekufanele phuma iqiniso lana iyona-ke le ndoda lena efanele niyazi. Shuthi sonke lesikhathi ungafuniseka kamamkhulu ma ubucashela ukuthi thina singaboni ubaba wethu. Benganisizi ngalutho. Bengasizi ngalutho kanjani angithi wena ubungafuniseke kukamamkhulu. Usithi umamkhulu uyamnyanya ngoba umamkhulu uyasakaza singayi lapha kamamkhulu. Ngoba ubusazi ukuthi lo wesemncane lo nangu umuntu oneqiniso kahle nomdala. Wake waya ngesikhathi ngithi mina into zakhe singose engenazo. Ngabona ukuthi ukuya kwakhe ma unamangu mawe mamncane yambona ke. Yambona mamncane. Isona-ke sizathu ubhuti esenza ukuthi kuze kufike la kufike. Kodwa nobhuti nosisama urongo methatha izinto ayiqhubele ngane mina ngivalele ngaphandle. Angivalanga ngaphandle. Ngizama ukusiza mina nje kuphela. Asilungisene-ke lento ngihambe sekwabwenu babenu senandi iphele kanjalo. Amen. Babena akafile ukhona. Ngambona Ubuzobatshela nini-ke kube ngempela siyasicela ngosizo la ka Black Life. Okay, ngiyaxolisa nalapho ngisizile ngoba bengingazi ngizoqala ngithini. Nalapho ngisizile-ke lezi ngane ngiyavuka ekuseni sayikhombisa babenu nangu nimbone niphile right. Manje ke awusitshela amanga kulo lo baba ngoba phela wawusikhulu 25 years ma sisazi ubaba wethu ukuthi ma Yena lo baba bahlala nawe uyazi ukuthi bazala ubani. Uyalazi iqiniso baba uyakwazi. Wathula abekeza ukuthi kuneyingane zakomunye umuzi aphila nazo. Phela bhuti umuntu mekuthanda uyakwazi usafihle imfihlo zakho angayikhulumi into. manje sikhulela phansi kwamanga thina ma sekukanjena. Hey, sona njengoba sekumi kanjena ke ake ngizwe mfowethu emva kokuthi uma ekhulumile usizwa kanjani? Mfowethu. Ngiphatha kabuhlungu ubhuti le ndawo. Yeah. Ngiphatha kabuhlungu ngoba kumele impilo ubhuti. Uma kudala sibuza ukuthi ngaze kwenziwa yini ukuthi Kodwa ngeke soyilungisa. Soyilungisa nje lento. yazi Ngoba bese sizeyavela mina sengiyinani soyilungisa izife egcineni nazi ikhaleni. Ngicela ukuxolisa inganeni into engayenzayo wrong.
Asimlinde maPaul aqede-ke sizwe ukuthi uthini. Awuyazi bhuti into esidlule kuyona usizigula. Yeah. Kunzima even ngisho isikole. Sigcine singakwazanga ukuthi siqhubele amabangeni aphezulu. Sondeza imakhe phethe umlonyeni. Sigcine singakwazi ukuthi siqhubele amazingeni aphezulu ngenxa yokuthi kunezinto engahlangani lemagcekeni asekhaya. Nehleli nje anazi isibongo sakabani uma uthule naso. Ukuthi uthuleleni asikwazi. Njengoba sifika kuyimanje uma isithathu sibeka lesitshela ukuthi thina sizalwa yini. Sayiqabuka bhuti lonto le angazi nokuthi into esizothi mesisuka la siyilungise kanjani lento ngoba Mhlawumbe ngibuza umbuzo ofast sesivala. Lo muntu okumethisa ingane zombili uyazi ukuthi uneyingane nithula nowabili ngalokho. Kodwa ngathi uyazi. Ungathi uyazi. Inkinga yey'ngane bengenazi ngingenalo iqiniso kodwa uyazela. Ngoba kwamanje masesisuke kuyena ngafika avuma lonke iqiniso. Sis asiphethe uthina wakuPaul uma esekhulumile. Hey mina ngimfuna nje uma ngiyamnyanya yabo manje futhi angiboni nje ukuthi ngizomxolela uma ngala senza sezini. Angiboni nje ukuthi ngizomxolela ngoba kade ngisokola futhi. Ngihambe ngibuye ngimbuze ma kuvela isibongo esiwukuthi lapha siveli leso ngitshele sona uphi ubaba wami angitshela ukuthi ubaba yilo azi mama nginyanya anginyanyela ukuthi mina ngimbuza iqiniso engangifuni angimfuni noma Nkosi yami ngeke ngixolele mina ngeke ma ngeke yabo impilo yami imile ma Bengazi ukuthi lento izovela kanje ngangithi mina kanti kungenxa yakho manje sothini kumamkhulu Hey mhlambe asivale ngawe sisi. Njengoba lento siphumile usizwe unjani yarelive? Kakhulu bhuti wami ngijabule ngaphakathi ngoba ngiyazi ukuthi kuzoba khona iqhubekela phambili e-right. From now on nengane zizokwazi ukuthi zishintshe zithole umsebenzi yonke into nje ibe right. Asithembe ke sizovumelana sonke sofola ukuthi upart 2 wethu samdinga ubaba. Ake sasichazela ukuthi mhlawumbe yena yini enza ukuthi inzalo yakhe angayinakekeli ngalendlela ukuthi agcine kuyimfihlo. Even though sisesha akhala ukuthi uyagula udinga into yesibongo nani kodwa kuthuleka kanjani. Mhlawumbe ke nokuvumela simbheke ubaba simthole ey'nsukwini ey'landelayo sikhulume nanaye nikhona nonke. mina ngingakujabulela bhuti nginembuzo eminingi. Nginembuzo eminingi. Ngokwazi ukuthi ngumuntu wesilisa. Yeah. Ngiyayidinga leyo guidance kababa. Sure. Nginembuzo eminingi ke. Hayi kulungile asambeni ngane zakwethu ngathemba ukuthi part 2 sophinde sibone ukuthi samthola nobaba sizwe naye ukuthi uPaul uthini kulolu daba nisale kahle. Is the Black Life TV.